thina sinesibindi, we reject, size level where we reject our own. Division. Now divisions. There's division in our families. Isn't it? There's division in our families. When I bring these messages in front, zilungiseni into enganjalo siyakholwa. Uma into enjalo zingalo ukholwa wethu akuphinteki kahle kubantu. Angithi? Awuyi wa aunt. Angithi? Awuyi wa mamkhulu. Uma kodwa akazwani nabasemsini. Awungeke nguthola amen. There is a division. Are we not playing a role to perpetrate this division? Masaba kanjani? Sifana nabantu abahamba angifuni ukukhuluma lento ama sexual pleasures because niyayazi. Kodwa ngifuna ukuthinta lokho okubalekile okuyinkinga yethu. Okunoma sexual ukuthi hayi noma kungashunyelwa kodwa la nyama kulento yakho.